Ukuqalisa unyaka omusha kumnandi. Inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule. Isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isitatata soju. UKhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV. Igama lami nguNeliswa Ngwacele. Njengoba ubona ke siphumile asikho ekhaya ama Simon Mafunu Sabela Awards. Sobona everything ekhona kwi film, television, abantu abakwazi ukulingisa nemfashini izobe ibuzwa khona la. Njengoba ubona nje abantu bedlula emva kwami kushiswa ingqephu u-black and gold. Excited ukubona ukuthi abantu basiphatheleni namhlanje. Siyabonga kakhulu mahalala futhi ube nobusuku obuhle. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Lana ngime nama-winners e-Best Micro Budget Award. Sanibonani, ngiyanibongela. Nizizwa ninjani? Ngizoqala ngapha. Okay, uZamani Mthiyane babuye bengazi ngoZamani Mhlongo. Ngi-producer, ngi-writer under the production Sokhulu Film Production kwaSokhulu emakhaya under uMfolozi Municipality uKing Cetshwayo District. So sijabule kakhulu nje ngokuthi sithole u-Best Micro Budget in Film. So kahle kahle okokuqala sinominathwa kwi-Simon Mabhunu Awards, but then sibuye nayo i-award, sibuyela nayo emakhaya kwaSokhulu in rural areas. Ah, halala siswami. Ukhuluma uSinokando wakaZikhali, ngingakusho ukuthi nje sijabule kakhulu and sijabule kakhulu futhi ngomsebenzi wethu, siyaziqhenya. Yo, angazi ngithini, angazi ngithini, angazi. Phela amagama. Ngibingelela, igama lami nguThemba wakaThango. Siyabonga kakhulu ukusuka eRichards Bay ngokunominethwa kwethu kokuqala ngqa. Siqala nokusubmitha kodwa sikwazile ukuthola i-award yokuthi sikwazi ukwenza umsebenzi singenayo imali, ngoba uma bethi i-micro budget uthi whereby wenza umsebenzi imali ingekho or imali incane. So siyabonga kakhulu, siyacela futhi ukuthi abantu bangakithi basemakhaya bengapheli amandla, baqhubeke basize, basupporte, besafisa ukuyibona siya kude kakhulu ngendima le yefilimu emakhaya. Sisuka kwaSokhulu ngaphansi komasipala uMfolozi. Sibonge kakhulu, ngifisela inhlanhla, niqhubekele nje nephambili. Siyabonga. Engangitshela khona nje siswami ukuthi next year sizobuya ngathi semvula next year. Siyabuya nje impela nje, siyabuya nje impela nje. Ziyasha, siyabonga.